UYINKOSI, UJESU KRISTU UYINKOSI. Ngibingelela kwabapostoli egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibingelela nakumama egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibingelela abafundisi abakhona noma befundisa egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibingelela abazalwane bonke abasha, omama, obaba, no-Sunday school, nomphathi wehlelo, nobhuti wensimbi egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Lo ome phambi kwenu uNomalungelo wakwaNyathi. Ngiyabonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi uthezweni lakhe umxoshwa kabi umxoshwa kuye. Nobufakazi obuningi bangcwele. Ngibona ukuthi ngesinye isikhathi ngibona ukuthi ingathi isikhathi asilonele sokuthi ngimfakazele uNkulunkulu. Okwamanje ngizomfakazela uNkulunkulu ezweni lakhe ethi masiliphathe ngokungcwele igama lakhe. Singene umkhosi phambi kwenkonzo zabefundisi, umkhosi womusa wensuku ezinhlanu. Ngangena nami ngingena ngokukholwa, ngingangena ukuzithemba ngoba bengimadasa ngishadisa. Jesu Kristu UYINKOSI. uNkulunkulu wakhuluma kakhulu bazalwane ngempilo yami. Bengithi mhlawumbe sengiqedile ngokukhipha izinto uNkulunkulu angazidingi endlini. uNkulunkulu waqala ngama-name tags asemsebenzini, wathi manje wakhiphe. Ngawakhipha. Ngiyamcela umphathi wehlelo andibekele isikhathi, andifuna ukweqa 5 minutes. Ngawakhipha ama-name tags. Wathi uNkulunkulu, ndandithe ezwini lami, idlani inyama yami, iphuze igazi lami ukuze ngingikhumbule. Kunezinto wena zasemsebenzini okusebenza kuzo zigcinela endlini yakho ezingangithokozisi. Ngalalela bazalwane. Wathi ndandithe owesifazane angagqoka okufana nokwendoda, nowendoda angagqoka okufana nowesifazane. Wandivulisa okhonza ekhaya basesitorumu. Ngakhipha amasheti asemsebenzini, ngakhipha namashethi amhlophe sasiwasebenzisa emsebenzini. Wakhipha uNkulunkulu Long John. Anse ndikhohliwe kenye ibhulukwe ye-tracksuit sasihamba ngayo i-PT emsebenzini. Wandikhiphisa uNkulunkulu. Wathi uyazi yini isivumelwano owasenza nami? Wena ukhe wakhothamela onkulunkulu bamaGriki. Wena usaluthile, usalutha amarenki. Nawe wena ukhe wasaluthwa. Wandikhiphisa abazalwane uNkulunkulu izinto eziningi. Wathi ephuma lapho uNkulunkulu uLwesine mandilungisela ukuzala. Wathi uNkulunkulu hamba ngeKapa ubuye. Ngisafuna ukukhiphe zonke lezi certificate ozifumana lapha emsebenzini ngoba umsebenzi ubusebenza ungcolile. Wavuma wena, waphakamisa isandla sakho, wavuma ukuthi isitha sakho uzosidubula sife. Emsebenzini kunalento ethi shoot to kill. If you don't shoot to kill, your enemy will shoot and kill you. So ngasenza isivumelwano ukuthi nami ndawudubula ndibulale. Wathi uNkulunkulu ngithe ezwini lami, ukuba ukholwa kwenu ungedluli okubafana sinababhale ngeke kumfikisa yini. Ngithe mina ezwini lami thandani lithazini njengoba nami ndanithanda. Ndimisela imvula nabo bangithukayo nemoya wami bayawuphefumula. Ngiyambonga uNkulunkulu ekungeneni imikhosi yasentabeni yendlu kaJehova bazalwane. Mina uNkulunkulu umthande ngendlela engingayazi. Ekhaya lezo alihlalanga ngicabanga 2 weeks. Ngizibona ngathi ngisesibhedlela ngathi ngizofuna umsebenzi la, kodwa ngiyaqualify ukuthi ngithole umsebenzi kodwa ngizothola umsebenzi wakwa-government. Manje ndiyazibona ananendawo ukuhlala. Laqala ngithafama uNkulunkulu wangibonisa ukuthi mina anginalo ikhaya spiritual. Uma ndiyovakasha eSoweto nalozivakasha usuku olu-1 ngoba azange ndaphindela la ngangikhonza khona up until today. Bathi bengifonela bethi bandibone ku-YouTube ndibe phambi kweziphambano ezimhlophe. Nathi khululekani ngiyalenza kwethu kula sengikhona, la sengikhonza khona. Ngingabi nawari ngesiphambano lesi asimhlophe, i-emblem nje yebali kula ngikhona. Ngiyambonga uNkulunkulu ondenzela bangabe ngumxoshwa noba ngike ngimxoshwa la ndisuka khona. uJesu Kristu UYINKOSI.